Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Emva kwesikhathi eside uZulu ke wonke nomhlaba wonke waseNingizimu Afrika ukade uxokozela emva kokuphuma kwevidiyo esabaleleke enkundleni kezokuxhumana lapho kungangeswe lakhe obekade ke ekhuluma khona noNdlunkulu wakwakhe ke uMamyeni kaMdolomba. Sithi ke make siphawule kulolu daba. Nakuba ke singeke sigxile kakhulu ekokuningi obekade ke njeke kwenzeka kakhulukazi kokwezinhlamba kodwa ke masithathe ke ingqikithi yenkulumo yonke obekade kungangeswe lakhe ekhuluma ngayo. Ongangeswe lakhe ubengenalo iphutha ekuthenini kasama ukubuyisa kumkakhe endleleni. Ungangeswe lakhe ubezama ukubuyisa kumkakhe endleleni obonakala ke ephuma endleleni. Kuba kukhona zonke izinto atheke njeke le ungangeswe lakhe akhala ngazo athi ke zenziwa ngumkakhe. Yilezo ke zokuthi uyaphuma nje apepenyeke ahambe ngaphandle kokumazisa njengomyeni wakhe. Akhale ngakho kakhulu mangabe kuzothatha kulaleleke ividiyo iphume kosukwini ke lwayizolo. Ilapho khona ungangeswe lakhe ekhala ngokuthi ke lo muntu ke uvela ambone eseshutha nabantu ke beKaizer Chiefs. Kuzokhumbuleka ukuthi kuye kwafela ukuthi ke uNdlunkulu ubekade ehambeleke emahhovisini eKaizer Chiefs lapho ubekade ke kuyokhulunywa khona kuthiwa kuhlanganiswa kaMadili esingawasike nokwesingese sigxile futhi kakhulu ke kuona. Nalapho kungangeswe lakho ukhombisa ukuthi kwayingalwasi lolu hambo. Uphinde futhi uveza ukuthi uNdlunkulu uyahamba enkonzweni ngaphandle kokumasisa ambone eseshutha njeke sesontweni ke kwaShembe. Nalokho futhi ukhombisa ukuthi ke uNdlunkulu uyazenzela ke khona. Sithi ke isilo samabandla likuphi icala uma ngabe ke owesifazana oshadile ezokwazi ukuthi kazise umyeni wakhe ke njengomshadikazi ukuthi ke baba ngiyahamba ngendaweni ethile kunomcimbi noma ke mhlawumbe ngimenyiwe ekhaya kunalokhu nalokhu noma ngiyahamba nginebhizinisi engiyakulona. Siloke semabandla wonke sikhale ngokuthi kasihlonishwa kasenziwa lutho. Siphinde sakhala nangeqhugwane lakhiwa ke kwakhangela amankengana nokuyilapho ke okuzokale khona embuzo ukuthi ke ngezani lezi zitino zakhe lapha. Isilo samabandla sikhala ngokuthi ke uNdlunkulu ukaMyeni uhamba uyazenzela njeke lapha ke igohlweni njengoba ke shiya isigodlo sakhe ke sasemachubeni wahamba okhanda iqhugwana elikhona futhi njeke libonakala ke lisungeze enkundleni zokuxhumana elikhona ethiwa likhanda okwakhangela amankengana singazi silo. Konke lokho kwisilo ke sithi ke sikhombisa ukuthi ke singahlonishi nakuba ke siphumile endleleni sathiwa ke izinhlamba nayo yonke into ngenxa ke yamanzi abekade ke njeke sesiwaphuze kakhulu ngoba phela amanzi vele mangabe uswaphuza kulagcwala esiswini. Kodwa kungangeswe lakhe ubekhala ngento bekufanele ukuthi ke noma ngabe ngibani akhale ngayo. Futhi ke singakhuluma konke sikusho iqiniso lisekuthenini ke lokaMdolomba naye wrong njengobani okhipha ke izindaba zakwakhe. Nawe indoda yakhe yakushaya, nawe intombi yakhe iyadakwa utshwala uyayilanda ematshwaleni uyilande ebafaneni awukwazi uyishutha usitshengise yona ukuthi ke iyisidakwa. Phona lo kaMdolombeni imncomayo ngokuthi kaqede umuzi wakhe nanokusivezela ukuthi ke isilo sethu samabandla wonke kasiphephile lapho ke sikhona khona. Esingakusho nje kukhona konke bobabili laba bantu ke baphambukile esenzweni sabo abatheke basenza. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.